Namhlanje usuku olukhulu kakhulu, kungasho nje ukuthi usuku lwami lokuzalwa kuphela, kodwa bengifisile ukuthi isizwe sikaPhunga noMageba neLembe sipheleliswe, ngoba ngisho nje ukuthi kuningi okwenzeke kule minyaka emibili esisuka kuyo, ngoba nenduna yeyinsizwa uMgilije owayebambisene noMhlongo naye wagcina ehambile. Namhlanje ngizophakamisa iy'nduna zamabutho zokuthatha leso sikhala. Ngiyacela ukuba namhlanje ngiyiphakamise niyibone iy'nduna ezophatha onke amabutho kaZulu, ibutho lingelesilo, eleyintombi, elomama, eleyinsizwa, awesilo onke lawo mabutho. Kodwa endaweni kaMgilije bengifisile ukuba kulolu suku lwanamhlanje siphakamise induna yamabutho ngokubambisana. Bengifisile ukuba ubaba uMhlongo nomntwana uVanana wakwaMinya besondele phambili. Sizwe sikaZulu, ngoba ngihlezi esihlalweni seLembe la kwakuhlezi lona iLembe eleqa amanye amaLembe. Isizwe nebutho likaZulu likhulu kakhulu, alikwazi ukuthi lingaphathwa umuntu oyedwa, kumele bebe babili. Lokhu ngikusho ngani? Ngoba kukhona isigaba la ebuthweni, ngoba nami ngimlapha nje inkosi yenu, nami ngiyibutho ngokwami, angikwazi ukuphaka ibutho ngingekho ebuthweni, ukuphaka impi ngingesile ibutho. Ingonyama vese iphuma kule ibutho isemabuthweni, inkunzi isematholeni. Nina besilo, ngoba bemi kanjena nje bobabili, usuku olukhulu namhlanje esizweni ukuba sivale ikhasi longasekho uMgilije, naye owayebambe lesi sikhundla esithwele kanzima, kodwa sithe kulesi sigaba nalolu suku lwanamhlanje siphakamise ubaba uMhlongo nomntwana wakwaMinya ukuba bebambisane, ngoba khona isigaba la emabuthweni, ngoba ibutho elisondele kimina ngelabatwana namakhosi, bese kuba zicheme kanjalo. Uma kushawa amahawu la, uMhlongo akakwazi ukushaya amahawu amakhosi noma awabantwana, kodwa umntwana uyona okwazi enze lowo msebenzi, ngoba uyothi uMhlongo uthinta amahawu abantwana, sijike simhlawulize thina manje. Ingakho ngimise Zulu omnyama lokhu namhlanje, ngicela ukuba nibamukele. Ngiyababeka namhlanje ukuthi ibutho likaZulu selinawo manje umhlahlandlela nendlela eya phambili kusuka eGoli kuze kuyoshaya kuso isifunda sethu KwaZulu Natal, la khona khona amabutho kaZulu. Ngicela ukuba ngibahalalisele namhlanje kulo msebenzi omkhulu nonzima kangaka, mina besizwe. Indlovu emanqabaze kandaba engaziyophathwa ngani noma zonke izindlovu ziyophathwa ngokonina. Ilanga lisathile madoda kwalali sikaZulu. Ngicela ulikhuze ibutho libe kanye. Giya! Ngiyathokoza kakhulu mina besilo. Sengivala Zulumnyama, ngiyazi ukuthi usuku lwami lokuzalwa namhlanje. Isipho sami yiso lesi engiqeda kusethula kunina. Angibheke lutho olusuka kunina, inhlonipho nobumbano nomkhuleko ukuba isizwe siqhubeke sibe munye siye phambili. Ngalamazwi ngithokoza kakhulu kuhulumeni wesifunda saKwaZulu-Natali ngokubambisana kanye nami ubaba uMahlaba. Ngiyathokoza kakhulu, sihlezi sibambisene njalo simunye, ingathi ungephela amandla, siqhubeke senze umsebenzi wamakhosi, umsebenzi wasedlukulu, ukuze isizwe siqhubeke sisimame. Ngalokhu ngithokoza kakhulu kubo bonke abathe bafaka isandla ukuba lo msebenzi ube mkhulu futhi ube mhle kangaka njengoba umhle kangaka, ukuthi ngokubambisana. Ngibonge kwabezokuphepha, ngibonge kakhulu mama umhlonishwa uNomagugu Simelane, ukuthi nabe nabakwa health bakhona. Ngithokoza kakhulu, ngiyazi kunzima kakhulu kuwe njengamanje emagujwa ukusebenza izikhundla ezimbili kungapheki kwamahlombe akho, kodwa sikanye nawe emkhulekweni ukuthi sizobambisana. Ngicela nje nina besilo isipho nje sisodwa kini nonke, ngoba nihlangene, ningiculele nje u-happy birthday. Ngicela ukubona Ndlunkulu, Ndlunkulu, ngisacela Ndlunkulu uzocula, uzongicula. Wena wendlovu! Wena wendlovu! Ayethe! Sikhulumile ukuthi umlomo ungakhethi ibanga, bese kulungisela u-DJ ukuthi ucela uNdlunkulu wesizwe awenze lo msebenzi. Ndlunkulu waManisela, sicela ukunikeza ithuba kuleyo podium. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bayete. Happy birthday to you. Ayethe! Saqhubeka sihlale phansi. Indlondlo nobaba emhlane nobaba khanda, sazi-ke silo esikhulu noma sivumelekile ukuthi-ke isilo uma sesenza umsebenzi ongakasincome thina, kodwa-ke umsebenzi wesizwe uyaqhubeka silo. Inkulumo enkulu yosuku.